Sanibonani ke emhlabeni wonke jikelele noma ezweni lonke. Mpumalanga, Ntshonalanga, eNingizimu neNyakatho. Lo khulumayo ke nanokhuluma namhlanje uDokotela Ngonyama. Okuwumuntu ophilisa abantu noma umuntu osiza abantu ngokuthi bephile abantu noma ngokuthi umuntu manje nazo inkinga akanazo bese ayakuthola ukuphila. Engithi kakhulu engifuna ukuzoqwashisa abantu noma abantu abaseza ngemuva noma nakulo msebenzi noma kulabantu abasuke belanda izinto ukuthi ufuna ubaqwayise ekutheni uma belanda izinto okuyizona zona kungabi izinto eziyofika phambana nezinto zabo ngoba into eyayihlupha abantu umuntu mangabe ezelwe efika emhlabeni usuka afumbethe mayefumbethe soyefumbethe lento noma lenhlahla asuke nayo bese kuya ngokuthi ke manje umuntu uma efika emhlabeni ufikele phezulu kwabantu abanjani ama ufikele phezulu komndeni onjani uthe mangabe vula izandla vula lento wavula phezulu kwabantu abanjani bakhona abantu abazi ukuthi mangabe ufika wena usemncane bese bekwenza abazenza zona manje ukuthi mangabe usukhula wena ukukhula manje sebeyiphendulwe kabi le yanto yakho inhlahla owufika unayo mangabe ufika emhlabeni manje ke kufuna ukuthi ke manje kufuneke ukuthi uma usuyilungisa lonto ulanda into ekuzoba iyona ngoba into ebalekile kufana noma uzolanda izinto zokuprofita amazokuzwa thina sikwenza ukuthi lento lesizizwane nesidala mayizwane nedlozi ngoba kukhona lokho ukuthi mangabe umuntu kwenza umuntu mayephilisa abantu bese enza into ukuthi yena alande into ezokhuluma kuyena bese mabeyenza ingahlangani nedlozi leyo nto siyinkinga ngoba manje mangabe kufika abantu befuna ukuzophila kuyena abasaphili kahle abantu ngoba akanalo idlozi into ephilisa umuntu noma into eyenza umuntu ukuthi uphile yidlozi ungawugaya umuthi ugada manje balingekho idlozi elilekelela noma elisiza lo muthi angeke abantu bephile kodwa bengafika ungayilanda ukuthi befike begcwale mayengekho ukuthi bephile angeke bephile siqwaza kakhulu nje abantu abasebasha nabantu abasafuna ukwazi kule ndlela noma endleleni zempilo mangabe usukuma ukuthi okufuke ukufuna ukuthi manje hamba ufuke ibusise into ozoyilanda kakhulu uzokhuluma kakhulu igubhu kuyanto esisebenza kakhulu ngayo la ekhaya masenzela abantu bamabhizinisi nezinyanga ukuhlukahlukana kwabantu abasokwazi ukuthi isigubhu umosilanda ukuthi ukwazi usilandeleni siyasikhulumisa ngaleyo ndlela engibaqwayisa ukuthi mangabe usukuma ulanda isigubhu hamba uyofuna lesigubhu abayosenza manje ukuthi asixhumane nesidala masixhumane nobuwena kungabi isigubhu esofes overpower isidala sibe ngaphezulu kwesidala singahlangani nabo leyo sigubhu sesingaphenduka umkhokha kusasa kwasemndenini noma kwabantu abaphila ekhaya wena mangabe usungase noma usekhona siyaphenduka umkhokha manje ukuthi sibavala abantu into zabantu zingaqondi ngenxa yakho wena owalanda into ongafuka ongayibuza kahle engaqondanga engaxhumanisanga kahle nesidala lokho okubahlupa abantu abaningi umuntu afika kwenze aphile kahle emhlabeni yena mase edlulile yena sekusale kuhlupheka izingane sekusashabalala yonke into ebikhona ekhaya ukwenza kuba walanda yena into engalunganga noma walanda into engazange iqondaniswe nesidala kahle uma ngabe ilanda ayifika iphile esidalweni iphile kuyena le ekhaya igroup lethe kakhulu sizochaza ngazo igroup zala ekhaya ziqala ku 10,000 ziyaphezulu 10,000 15,000 25,000 35,000 ziyahlukana kodwa manje indlela esikwenza ngazo engiyangenza ngazo mina anginazo lezi ezinomngozi ngiyenza lezi eziqondile noma lezi ezenza ukuthi zimphilise umuntu okuyakuthi abantu abaningi engeke ngibajikise ukuthi mayifika ezongifuna imali esheshayo angizenzi imali esheshayo into engeke ngiyenze kumuntu ukuthi lento engiyenzayo ayiphile kuyena iphilise inhlahla kuyena akhona ukuthi aphile phambili kuningi nje ngoba kuningi kakhulu abantu abaye bekhohliseka noma umuntu ekhohliseka ukuthi umuntu uzokwenza into akwenzela yona ungakwenzela kanjani leyo nto umuntu mayenza into enjalo kungani ukuthi engakwenzeli bese ethi kubuye ukhokhe leyo mali ke leyo emva kokuba sekwenze leyo mali esheshayo angithi awunayo imali uza kulo muntu wena noma uxhumana naye endlela exhumana ngayo ufuna imali bese ethi ufake imali phambili okuyiyona nto manje size ilwazi igama lethu labantu abaphilisa abantu okuyona manje senza abantu ukuthi manje bahambe ekhuluma ngabantu abaphilisayo kanti yilabantu abahambe ekhulisa abantu ethi bafake imali eyingena emabheke noma eyifike endlini imali esheshayo ekuzona imali futhi lokho ukuthi into engekho leyo noma into engidlalwa ngabantu into efanelekile yekani ukuthi nihambe niyofuna izinto ezisheshayo ngoba yiko sigcina senifuna izithwalo ezokujika zidle umndeni ngoba nifuna into ezisheshayo into ezisheshayo ziyahlupha funa into wena ozothi mangabe usebenza ilekelele wena ungafuni into ezisheshayo
cha bekulokho nje kakhulu bazochaza bengathi nganda kakhulu abantu abanye banokubuza imibuzo eminingi bebuza nento ehlukahlukene esizenzayo okunye okubadidayo ezothi umuntu kwenzeka kanjani ukuthi lo muntu mangabe ephilisa abantu uyaphi endaweni noma lapho endaweni zokuxhumana ufunani lapho umuntu isikhathi esiphila kusona manje isikhathi esiphila kusona manje kusebenza kakhulu lezi zinto kuzona exhumana zayo futhi ngifuna ukwazi uma ngabe kuwena ingekho into yokuphila ingekho into yokuthi manje isidala esidonsa umsebenzi esivulayo kuwena esidonsa abantu befike zofuna ukuphila angeke beze noma ngabe ungathiwa uyayenza leyo nto noma uyakhuluma lama social media angeke beze abantu ngoba awunayo wena vele into yokuthi ingokuphila kuwena ngizobonga kakhulu enhle nasezantsi ngibonga kakhulu lokho ngizokuchaza engibona ukuthi kuyabaphazamisa abantu kakhulu ukuthi engikufuna ukuthi uma ngabe akalanda into elanda into azoyiqonda ngoba kubuhlungu ukuthi ulanda into ezoqoqa bomndeni kodwa manje wena wayilanda uthi wena ugijimisa izinto kanti into ebalekile ukuthi hamba ulande leyo nto leyo ezofika ixhumane nawe ukuthi manje ikwenzele lento oyifunayo ngendlela wena osebenza ngayo ngoba ngele ekhaya igroup zikhona zihlukahlukene 10,000 15,000 25,000 35,000 hlukahlukene kodwa manje siyazenza ukuthi manje ziphile kuwena sizenzele inyanga amabhizinisi kodwa asimenzele umuntu ongenalutho sikubeke lokho asimenzele umuntu ongenalutho noma ongeke into abhizi ngayo ufuna ukuthi ube nento obhizi ngayo sihambe sikulekelele kuleyo nto leyo angeke ukuthi uyihlalele nje ulana isigubhu uyohlala naso ufuna ube nento ozoyenza fike sikulekelele kuleyo nto leyo ngiyabonga.